Uyabona back then Mzukwana, before abo please call bheka indaba zakho makhelwane, before ama-camera phone namasaladi akhangiswayo, before abo mahwaya bahola nge-connection namanzi ahambayo, before ama-wall fence amade nama-private calls ahambelanayo, before isnake samaphuzi inyoka bekuyisilwane esabekayo, okwehip emelo yele gwinya kwasani, zazivele zingangomoya izintandane, kepha usikhotheni bekuyimvela kancane kodwa umphakathi. Ngalezo nkathi utshani babumnando kwezinzipho emva kwegame imfunda makweli idlala ngevati, iwasha amabhodweni ezingubi uyisucingo okungangeni mqhafazo onqamula ujuqu. Namuhla abantu bafuya izinyoka emakhaya kulahleka inetwork nezimpompi, ebumnyameni kuphuma isidumbu manje kusala ifuthe eshaqisayo. Lesikompilo logombela liyalulaza, funda makweli nomdlandla, khumbula umphakathi okhuphuka intaba kwehlo kumangalisayo, umphakathi onjengamanzi ongamani uwachithe uwasaphaze kunokuthi uwalume uwahlafune, umphakathi ophande emakhishini ukhumbule ekhaya ngotana, umphakathi ozazisayo obhekelanayo ophila nge-Spin Venek noma kunjani, imfunda makwele emkantshubovu ikhumbula back then Mzukwana, ikholi isalindwa bomntakazibani, kusathiwa makhelwane ngisathi shwi ngicela ubongibhekela abantwana ungibonele newashini edradini ngathi lizoguqubana. There was a word which was called Spin Venek. So you are not allowed to spin where Spin Venek, you are not allowed to steal in your neighborhood. You are not allowed to steal from your neighbor or